Hawu. Indlela engangijabule ngayo Simakade. Wawungafunga ukuthi leli suku alisoze laphela. Hawu. Phela ngoba sasiphuzile sasibuthele enyongweni. Angithi besoyijabulisa sijabulele phela ukuthi umshayeli wethu phela wayezala. Hayi. Ngoba sasiphuzile Simakade. Mina ngagcina ngilele ngeza ngomshayeli ukuthi wayejabule kakhulu imoto wayeshaya wayengayiyeki. Ngale kalokho ngeze sekuzwa nje umsindo wecishamlilo xa sesengozini emoto. Mina ngaphaphama sengisesibhedlela kuthiwa ngichaze ukuthi kwenzakalani. Hayi ababonayo phela bathi bona babona ngekhombu lihamba liphuma emgwaqeni liphaphalaza lowela ngale enkalweni. Awu kodwa Simakade angithi injabulo ukuthi ihambisana nokukhala egcineni. Uma ngikhumbula indlela ayigijima ngayo le moto phela sasijabulile sasididwe injabulo phela. Ngaphaphama sengisesibhedlela Simakade bangidlulisela khona e-ICU ngoba ngangilimale kakhulu. Yazi kwakubuhlungu lapha emtholampilo nami ngizama ukulwela eyami impilo. Bafika basongibona bathi angichaze ngento eyenzeka ngase ngibatshela ukuthi mina ngavesane ngaphathwa ubuthongo ngalala. Ngaphaphama sengisesibhedlela ngezwa umsindo wecishamlilo wama-ambulensi. Uyazi kwakubuhlungu ngoba indlela sasijabule ngayo Simakade angithi kuthiwa ukujabula kuhambiselana nokukhala. Uma ngicabanga le ndaba noma ngibheka isithombe salekhumbi besihamba ngalo kuvesane kufike izinyembezi ekhanda lami. Hawu kodwa Simakade indaba wakhetha ukudala usuku olunjena. Sengize ngiyayisola uma ngithi lolu suku ngangifisa sengathi alisoze laphela. Hawu kodwa Simakade usungazi ubathathe ihlungu esenjena. Kodwa ngiyabonga ukuthi impilo yami isasekhona kunabo bonke kwasala mina. Ngizibeka icala emaceleni esenginecala. Kodwa Simakade ngiyabonga ukuthi ungigcine ngibonge ukuthi umphefumulo usadibane nenyama. Awu kodwa usabza imbongi elaphayo.